Right. Sanibonani. Lo obingelelayo uSkhipha Sengane. Umphathi we-SSMB Studio. Ngisejozini la ngikhona. No, bafethu namhlanje ngifisa ukukhombisa nabanye abafethu abangakazi ukuthi mhlambe bangayenza kanjani lento. KuMaskandi noma ngasiwona uMaskandi nje kahle kahle engomeni yomuntu. Kodwa ngizokhuluma kakhulu ngoba ngenza uMaskandi mina. Okay. Namhlanje ngifuna ukuzofundisa ngokuthi uyabona kwenzeka ukuthi umuntu mhlambe acule hayi ngoba mhlambe abhimba uyabona thola ukuthi unama off keys nje mhlambe uyageja kwenye indawo akaqondanisi kahle so leyo nto ke kubalekile ukuthi mawunjiniye uyinake ungakhiphi ingoma yakho kade ayikho right mhlambe uyambona ukuthi lo muntu atangalungiseka ngosisikhathi obokwenza manual nje umlungise uma sesitudio kodwa mawubona ukuthi ngathi akalungiseki ngoba siyamiya mhlawumbe bese uzama le plan efuna ukutshela namhlanje lana sinengoma la awukuthi ngidlale mhlawumbe uyizwe ukuthi kunani lento engikhuluma ngayo ukuthi ngidlale Okay, yabona lapho ke la ngima khona njengamanje uyayizwa ukuthi ime off keys ekhona lapho so asivele hlale edabeni ke sihlale endabeni esizele namhlanje so into yokuqala ufuna uyenze i-vocal yakho nje ubuyiboni kanje then uzoyi-double clicka la kwi-Cubase yakho uzoyi-double clicka i-vocal yakho mhlawumbe mayi-double clicka izoveza kanjena izovela kanje i-vocal yakho ofuna ukuyisebenza izovela kanje into ofuna uyenze ke ungena lapha ku-audio map maybe kuba angisazi singisi kahle ungene la bese ushaya nangu kumcibisholo lo ono pitch ekuqaleni so uzoshaya umcibisholo bese kukisa lana lebe selivela kanje izwi lakho izlovela kanje so bese uyadlala ubuke la kugeja khona bese uyaqondisa singaba zothando angithi nje yabona njengamanje ukuthi hayi iqhawe lana liphakame kabuhlungu into ekufuna uyenze ke wena uyazuma kahle ubuke ukuthi okay kugeja kuphi yabo bese ulalela ukhiya nokhiya wevocal ukuthi ukuphi okay njengamanye lalela funa ngehlise la okay kuthi izwakala kancane vocal yami ngayirekhodela phansi kodwa lento engenza uzoyizwa umehlo ufuna ufaka ama-earphone uma ufuna ukuyizwa kahle lento okay angiqanga ngibuyele emuva ke sizweni ukuthi kanjani Singaba zothando Singaba zothando Thando Okay kuyageja nca Sizwe ke ma Zothando Singaba zothando Okay mayiqhubeka futhi yalahlukiya Siphinde siqondise
Kubalekile ukuthi uyenze lento before umixe. Uthola nje isikhathi uqale wenze lezi zinto lezi before umix umsebenzi wakho. Ungamixi bese uthi wenza lento lesi same time. Uqale wenze lokhu before umix. Yeah. Okay. Sidlale sizwe futhi. Zindaba zothando, zindaba zothando, zindaba zothando, zindaba zothando. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe uyayizwa ke lento engikhuluma ngayo ukuthi iyenzeka. Uqondisa izwi lakho. Okay, ngizoqhubeka sengiqhubeka bengifuna ukukhombisa nje le video encane ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngibonge nje kakhulu ngokungilalela kwakho. Ngicela ukuthi mhlambe mayikusizile le video ungakhohlwa ukusubscribe, ulike futhi ushare makuyikhona indlela. Bese ngikukhumbuza ukuthi if udinga izinto eziphathelana noMaskandi kulula nje le number lapha screen ungangithinta kuyona. WhatsApp sizoxoxa ke into sokuyidinga ukuthi udingani sikwazi ukuthi silekelelane bafowethu. Ngiyabonga kakhulu.